Isihloko salenkonzo sithi inkinga yemimoya enkolweni. Incwadi kaJobe 1:6-7. Kwathi ngelinye ilanga kwafika amadodana kaNkulunkulu ama phambi kaJehova. Kwafika noSathane phakathi kwawo. UJehova wayesethi kuSathane, "Uvelaphi na?" USathane wamphendula uJehova wathi, "Ekuzuleni, emhlabeni nasekuhambeni kuwo." Amen. Imimoya singayihlukanisa izigaba ezimbili. Kukhona umoya kaNkulunkulu bese kuba khona eminye imimoya ongaba umoya kaSathane, imimoya yabantu abafile, njalo njalo. Umoya kaNkulunkulu uvama ukumelwa izingilosi ngoba uNkulunkulu akaqondakali. Izingilosi izidalwa eziyimimoya eziyizikhonzi zikaJehova, ziyizisebenzi zikaNkulunkulu. Ziningi izinkolelo zabantu ngezingilosi esingazukuzichaza lapha, esingazukuzibala lapha. Sekweminyaka engaphezu kwe-15 sihleli nengilosi. Angazi ukuthi kwenzeka kanjani lokho. Ziningi nezimpikiswana ezivela kubantu ngale ngilosi. Abanye bathi akekho umuntu ongahlala nengilosi aphile. Abanye bathi ayikho ingilosi yomuntu wesifazane. Nami angaze ngizwe ukuthi kukhona umuntu noma abantu abangahlala nengilosi ngendlela eyenzeka kithi. Nokho ukuphikisana ngamagama ezingilosi akunamqondo, ngoba izingilosi eziningi eBhayibhelini azinagama. Angazi lutho olutheni ngobulili bezingilosi, ngoba imimoya uma ivela kumuntu ithatha noma yisiphi isimo. Ingilosi icishe ngokwemvela yayo inamaphiko, kodwa uma ivela kubantu iyaye ifane nabo.
kunezinto abantu okumele baziqonde ngesimo semimoya. Noma leyo mimoya izingilosi kumbe ingamadimoni. Imimoya iyacabanga, inokuhlakanipha ongaphezu kwabantu, namandla angaphezu kwamandla ethu. Imimoya inezimo kumbe ama-personalities ahlukene, nendlela imimoya eziphatha ngayo iyahlukahlukana njengabantu. Imimoya inesimo sokuba kuyo yonke indawo ngesikhathi esisodwa, ukuba omnipresent, kanye nokuthatha noma yisiphi isimo ufuna ukuvela kumuntu uyiso, ukuba shape shifting. Ukuhluka kwezingilosi uJehova akugcinanga ngesikhathi sikaLucifer. Njengabantu zihlale zimhlubuka uNkulunkulu nokwenza kwazo, futhi zihlale zixoshwa ezulwini. Uma lezi zingilosi sezixoshiwe ezulwini, ziba izingilosi zomubi, zibe ngamadimoni, zibe izitha zikaNkulunkulu. Uma sezinjalo-ke zehlela emhlabeni sezingamadimoni, bese ziba izithunywa zikaSathane ezisebenza ngabantu ukuphikisa noma yini efunwa uNkulunkulu. Lokhu kusifundisa ukuthi idimoni nengilosi into eyodwa, kodwa umehluko ukuthi ingilosi isidalwa esikhonza uNkulunkulu, idimoni isidalwa esihlubuke uNkulunkulu sakhonza uSathane. Isimo esiyingozi kakhulu ezingilosini zomubi ilesi esenza ikwazi ukuthatha noma yisiphi isimo, i-shape shifting. Lesi simo senza ukuthi umuntu osenyameni angakwazi ukwahlukanisa phakathi kwengilosi yobumnyama nengilosi yokukhanya. Ngoba ingilosi yobumnyama iyakwazi ukuza kuwe isesimeni sengilosi yokukhanya, bese ikwenza wamukele konke ekushoyo, kokunye uthatheke kakhulu, ungaze wabona ukuthi nawe usuyinceku yomubi. Njengoba sengike ngasho, angikaze ngizwe ukuthi kuyenzeka ukuthi ingilosi yehlele emhlabeni ifike ihole ibandla, ifundise abantu ngenkolo, njengokwenza kwale ngilosi ehlale ifika kithi. Nokho isimo esicishe sibe njalo siyafunda ngaso ku-Exodus 23 verse 23 ukuthi senzeka kwa-Israyeli. Le ngilosi ifike isifundise ngoNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba, eBhayibhelini obizwa ngokuthi nguJehova. Zonke izingilosi zengilosi zisuselwa eBhayibhelini njengencwadi esemthethweni enkolweni kaJehova. Nokho ingilosi akukho ncwadi eyiphatha ngesandla, ngoba yonke imibhalo isesandleni sayo. Incwadi yesibili ingilosi evama ukucaphuna kuyo uma ifundisa ngenkolo, isihlabelelo zamaNazaretha. Lena incwadi equkethe imibhedesho namahubo omprofethi u-Isaiah Shembe ukuthula kwezulu. Ukufundisa umuntu wasezulwini ukwenza uqonde inkolo ngendlela ehlukile kuleyo amakholwa inkolo ayibuka ngayo. Angaba ngamaNazaretha noma amakholwa akwezinye izinkolo. Ukunikeza isibonelo, imfundiso enkulu yenkolo yabezizwe ufundisa ukukhonza nokudumisa uJesu Kristu. Abanye bathi uJesu uNkulunkulu. Kanjalo nakumaNazaretha kunemfundiso ukuthi uShembe uNkulunkulu. Kumele sikhonze uShembe njengoNkulunkulu wethu. Kodwa ingilosi imfundiso yayo ayihambi kanjalo. Imfundiso enkulu yengilosi ukuthi asikholwe sidumise uJehova njengokwenza kukaYeshua, bese ikunikeza izibonelo zokuthi uYeshua wayemkhonza kanjani uNkulunkulu. Ngamanye amazwi ingilosi ichaza izimfundiso zikaYeshua
njenge-authority noma indlela esemthethweni neyamukelekile ezulwini ukuthi uNkulunkulu kumele simkhonze kanjani. Kanjalo futhi nakumaNazaretha ingilosi ifundisa ukuthi asikholwe sidumise uJehova njengokwenza kukaShembe. Ikunikeze izibonelo zokuthi uShembe wayemkhonza futhi ewafundisa kanjani amaNazaretha ukuthi kumele amkhonze kanjani uJehova. IBhayibheli nesihlabelelo samaNazaretha kuba izincwadi isikhathi esiningi ingilosi ezisebenzisayo ukubonisa lokho. Ngamanye amazwi uShembe ingilosi imchaza njenge-authority ekuqondiseni ukuthi uJehova kumele simkhonze kanjani. KuMathewu 6:9-10 ukuthi ngakho-ke anokhuleka kanje nithi Baba wethu osezulwini, mayingcweliswe igama lakho, mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni nasezulwini. Ingilosi ingisusela kulamavesi ukuchaza ukuthi uYeshua wayefundisa kanjani ukuthi abantu basemhlabeni abadumise uNkulunkulu ngendlela efanayo naleyo uNkulunkulu odunyiswa ngayo ezulwini. Njengenxusa lasezulwini ingilosi ihlale igcizelela imfundiso kaYeshua yokuthi asikhonze uSomandla ngendlela efanayo naleyo abangcwele abasezulwini abamkhonza ngayo uNkulunkulu. Esihlabelelweni samaNazaretha 119:4 umprofethi u-Isaya Shembe ukuthula kwakuye uthi alikho nelinye igama esingasinda ngalo kuphela igama likaJehova esingasinda ngalo. Amen. Ingilosi ithatha lamazwi omprofethi ifundise ngawo ukuthi uShembe wayemethemba kanjani uJehova futhi efundisa abantu ukuthi abamethembe kanjani uSomandla nasekuphiliseni. Kumele abantu abangamakholwa baphilise ngegama likaJehova bengasho ukuthi kukhona ukuphilisa okuvela kubo. Uma-ke unemfundiso yalomuntu wasezulwini, indlela obuka ngayo ubuNazaretha nezinye izinkolo iyaye iphambane neyalamakholwa, ngoba le mfundiso ibuka ubuKristu nobuNazaretha njengenkolo eyodwa nokuthi uYeshua noShembe bayizithunywa zasezulwini ezize emhlabeni ukuzoxhumanisa inkolo yasemhlabeni neyasezulwini. Amanye amakholwa abanemfundiso ukuthi inkolo ingaphansi kwamasiko abantu. Kepha njengokusho kaYeshua kuMathewu 15:1-9, ingilosi ifundisa ukuthi inkolo ingaphansi komthetho kaNkulunkulu okulusiko lwasezulwini. Amasiko abantu avumelekile emakholweni yilawo angashayisani nenkolo. Imfundiso ethi usiko lwabantu lungaphezu kwenkolo luphambana nemfundiso kaYeshua ethi intando kaNkulunkulu ayenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini, hayi ukuthi ayenziwe ezulwini njengoba yenziwa emhlabeni. Uqonda izimiso noma ama-basic principles enkolo kaJehova ukwenza ukwazi ukwahlukanisa phakathi kwezithunywa ezivela kuJehova nezithunywa ezivela kwabanye onkulunkulu. Isibonelo, isithunywa esivela kuJehova sifundisa ngemiyalo kaJehova, kepha isithunywa esivela kwabanye onkulunkulu sibonakala ngokuphikisa noma ukujivaza imiyalo kaNkulunkulu ebekelwe ukuthi ngayo sidumise uJehova. Uthi uYeshua uthi umprofethi wamanga noma cha, so sakho. Ngaleyo ndlela-ke uthusaba uNkulunkulu singathatha isimo sengilosi
ukuze sibukele singasasezulwini, kodwa sodalulwa imisebenzi yaso. Ingozi enkulu enkolweni ukusebenzisa isilinganiso noma i-benchmark yokukholwa ngokubuka izimangaliso ezenziwe imimoya. Imimoya eminingi inamandla okwenza noma isiphi isimangaliso emehlweni omuntu esingenziwa nguNkulunkulu kuphela. La mandla iwasebenzisa ukuzenza kube sengathi ingumoya kaNkulunkulu. Ngaleyo ndlela-ke awukwazi ngesimangaliso sokuphilisa ukwehlukanisa phakathi kwesithunywa sikaNkulunkulu nesithunywa sikaSathane. Uma umoya noma umuntu owembethwe ngumoya othize eqhamuka nezimangaliso zokuphilisa, kodwa lezi zimangaliso ziphikisana nenqubo yokukholwa efunwa nguJehova, lowo moya noma lowo muntu akahlangene noNkulunkulu. Kuvamisile ukuthi abantu bangicele ukuthi ngibachazele amaphupho noma izibonakaliso zabo, kodwa ngiyaye ngithi angikwazi ukuchaza amaphupho futhi ngiqinisile. Baningi abantu abambethwe ukuhlupheka ngenxa yokukholelwa emaphusheni nasezibonakalisweni. Iningi lamaphupho nezibonakaliso alethwa imimoya ngenhloso yokuthi ulandele noma ugcine lokho okushiwo yiphupho. Ngaleyo ndlela nomubi uyawasebenzisa kakhulu amaphupho nezibonakaliso ukususa abantu kuNkulunkulu ukuze bakhonze yena. Unika isibonelo ku-Exodus 22:20 ukuthi ohlabela abanye uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova yedwa uyobhujiswa nokubhujiswa. So we must be very... Imimoya yobumnyama inezindlela eziningi zokufundisa amakholwa ukwephula lomthetho kaNkulunkulu. Kukaningi uzwa umuntu ethi ngephupho ufike umzali wakhe wamtshela ukuthi ulambile, ngempela ebukeka elambile. Uvuke lapho ukhathazekile ngalesi simo, obone umzali wakho ekuso, bese ubamba imbuzi umenzela ukudla. Emva kwalokho umzali wakho abuye abonge, mhlawumbe nezinhlanhla zikwehlele ngaleso senzo osenzele umzali wakho. Kusukela lapho usiyoba ngumshumayeli wokuthi abantu abahlabele abalele, bese uyayiphikisa le nkulumo kaJehova. Nabayishumayelayo ubazonde kakhulu, ubathuke, uzame nokubabulala ngoba uthi bangabadukisi. Abanye balemukele leli vangeli lakho, kodwa babhedele kakhulu. Abanye kubalungele. Kodwa ukulungelwa nokungalungelwa ekuhlabeleni abalele akushintshi umyalo kaJehova uthi kohlatshelwa uJehova kuphela. Ekugcineni lapho usulahlekelwe yikho konke nempilo yakho, uthole ukuthi akakaze abe khona lo mzali wakho, kodwa ngomubi othathe isimo sakhe wasebenzisa wena ukuphikisa uJehova, usuyinceku yomubi. Ithiya ingilosi amaphupho alethwa imimoya ngenhloso yokuba afeze lokho esuke ifuna ukukufeza ngawe. Iphupho lingalethwa nguNkulunkulu kanti futhi liyalethwa uSathane, kodwa azenze ingilosi yokukhanya ukuze wamukeleke akushoyo. Ngakho-ke uma ufika iphupho kuwe, ungayibuzi kumuntu incazelo yalo, ngoba umuntu akakwazi ukubona uma uSathane eseziphendule ingilosi. Ithiya ingilosi, uma uvuka thatha umnikelo, bese leli phupho uyolibika uNkulunkulu, ngoba nguye owazi amaphupho amabi namahle, nonamandla okuvimba imiphumela
yamabi nozokwenza ufezeke amahle. Uba ngase nginayo lemfundiso kwelinye iphupho ngesinye isikhathi elangidukisa, ngangovuka nginikele ngithi, Baba, ngiphuphe uthi ngiyagula, nginegazi elibi okumele ngilikhiphe. Uma bengivakashelwe ngomubi ezenza wena, ngalomnikelo ngicela axoshwe kimi. Uma bekunguwe ngempela, ngicela ngalomnikelo ngisindiswe kulokhu kufa. Amen. Leli dimoni elangicaba lalingeke liphumelele, laliyojabha bese liyabaleka. Omubi uyafika ngamaphupho kumakholwa awaphendule izinceku zakhe. Lezi zinceku zishumayele ivangeli eliphikisa uNkulunkulu, zingaboni ukuthi zizisebenzi zomubi. Ziqhoshe ngokuthi lesi siphiwo safika ngephupho noma ngesibonakaliso, kanti isiphiwo somubi. Amakholwa amaningi anenkolo yokubuya kaJesu, kodwa uma uSathane engase azenze uJesu aqhamuke emafini ephekezelwa izingilosi zakhe, ukhale amacilongo kuzamazame umhlaba, lapha emhlabeni athathe isimo sikaJesu